Followesha on Monday Motivation. Talk to us. Qhawelami hayi siyambonga uNkulunkulu. Yes, No namhlanje mfethu njengoba ubusuyibekile ngifuna sikhulume ngecommitment noma ngamandla ecommitment. Okuyinto lena mhlambe ngokuanalyze ama generations ikhamba kuvela ukuthi mhlasimpe uma ungathi uyasicubungula thina sesingabukeka siyi generation engenayo level of commitment ephezulu. Angisiyo umuntu ovama ukugxeka ama generations but kuyatshengisa ngendlela ehlukahlukene ukuthi ikhona lento yokuleka icommitment and makuleka icommitment ziningi izinto ezilimalayo. Ngenze isibonelo mfethu khona insizwa la idume kakhulu uma analyze umlando noma umuntu obuye uresearch kwihistory igama lakhe uHernán Cortés. Insizwa yase Spain le eyayiye eMexico namadoda awu500 iyonqoba izwe about 1500 years ago. Kuthiwa imifika le ndoda ihamba ngemkhumbi ewu11 namadoda awu500 bafike bakhempe lapha mfethu kwisisho yaseMexico bahlala inzukwana ebese yaqala amasosha akakhalaza ukuthi madoda ongathi angeke size siyinqobe lempi abantu esizolwa nabo lana aba strong lelizwe nezilwane ezikulelizwe zi strong kakhulu angeke sikwazi ukunqoba la baqala kwanama complaints amaningi. uCortés ngokomlando kuveza ukuthi wavuka ebusuku waqoka amadoda ambalwa wathi asambeni soshisa imkhumbi yethu le esifike ngayo la kuthe mase kusekuseni imkhumbi yabo abafike ngayo isishile amesebuza amasosha awufethu kwenze njani imkhumbi ishiswa yini wathi hayi madoda imini oshisele imkhumbi zimbili izinto kuzomela zenzeke let's either sizofela la empini noma sizonqoba washisa ioption mfethu yokuthi abantu balwe benalokho kubuka imkhumbi ukuthi yazi lempi njengoba isinda kanjena ngcono sivesane sibuyele back abantu abaningi mfethu nami iyayenzeke le nto ukuthi makukhona ialternative esuke seduze kuthi makushisa la usuku ukhona ungabe nakho kuba fully committed because unaleyo nto ukuthi mbuka nje kunzima la emsebenzini bayangithethisa kanti ngimnandi ngala so ngcono ngivesane ngigoduke ngiyohlala ekhaya because vese angeke ngikumele mina ukuthethiswa yabo lento le uma kuhleze kune alternative eseduze kuba nzima ukuthi ube fully committed and iyona into ayicubungula lena uMr Cortés ukuthi as long as imkhumbi yethu la ehaba laba bazothi mabebuka imkhumbi othi ngisheshawa ngempama empini athi awuba ngishaya ngempama kanti empini it's where it happens mfethu that is where igazi lichitheka khona but umkhumbi uma usushisiwe mfethu you are able to fully commit because uyazi manje ukuthi angisenayo option yokubaleka kufana ngisebenzise amandla ami onke so iyona into ebengifuna ukisho ke namhlanje some of us mfethu sishawa ama excuses every time mfethu kwi position noma usentweni la kufana ufule ucommit khona ngendlela efanele ayaqala ama excuses aqubuke hayi mina vese ngifundanga hayi mina vese anginayo into ethile hayi mina vese ngikhule ngihlupheka mina vese angikwazi ukukhuluma isingisi ngama excuses lawo mfethu akwazi ukuthi akuphazamise and ama excuses enjalo mfethu noma lawo ama alternatives alethe comfort zone abantu abanama alternatives bahleze beku comfort zone awukwazi mfethu ukuthi uhambe uyofesa ucommit uma ukuthi uyazi ukuthi vese wena kophela inyanga laludlile kodwa mfethu umuntu ozofesa engenayo option azikahle ukuthi ukufesa kwami lonke into yamilele ekutheni kufana nguthole lo msebenzi so in order for us to test a victory kufana sikwazi ukuthi ama alternatives siwashise namhlanje ngifuna ukubuza mfethu ukuthi i-level yakhe commitment imi kanjani mfethu eminye kwesinye isikhathi singena emshadweni sinama alternatives mfethu yabo uyafika emshadweni vese unalonto ukuthi wena awuncengile ungaphuma noma yinini mfethu at times mfethu sibukela ngisho kuma relationships are wrong sithathe wona ibonelo sitshena ukuthi mfethu we don't asiyidingi lento if uzongena entweni oyitshena ukuthi awuyidingi mfethu angeke uze ulento udlondlobale noma ukhule noma ube fully committed enye into mfethu abanye abantu ngizokwenza isibonelo nginabantu abaningi abazobe begijima comrade marathon i-level of commitment mfethu iphezulu ngalendlela yebo lento le yazi mfethu laba abantu ngeke mfethu yogijima comrade marathon njalo uma uyotrain kube khona abantu ozobacela usicela ningilandele ngemoto in case ngikhathala uma uzoba naleyo option mfethu next to you kuzothi makubamba amajaqamba mfethu ube nalonto ukuthi hayi madoda ngicela ungene emotweni manje sengibuyele endlini you need to ushiye zonke izinto endlini uhambe mfethu uye kulento ufuna ukuyenza that is a full commitment sengiconclude mfethu khona enye insizwa la ngang 2005 ngenza first year tertiary yabo
yabo. Yeah. Ngalezo khathi uvuma amamaketho ayikhishwa emabhodini, you know. So kwakuthi test noma exam emesephumile amamaka ahamba yofakwa ebhodini bese ke student number sakho ubone namamaka. So wawukwazi ukuyirate ukuthi ngitholela. Ngiyakhumbula this one time ingisa mfethu lifa insini. I think lalithole 52, you know. Ku 52% kuleyo test. Kukhona umuntu owayithole 96. So ngizwa leli ngisa hleka nomngani walo ukuthi hey lo muntu othole 96 la kusho ufunda nge-financial aid, yabo lento leyo. Okusho ukuthi thina ngoba simnandi ekhaya akufanele ngize ngigqilaze ngaleyo ndlela ngifully commit esikoleni because verse angeke ngibe financially excluded. Abantu abazofunda kakhulu bayimisele yilabantu abano financial aid mfethu ngoba manje kufana ba-approve, yabo lento leyo. So ngisho lento ngoba sikhulisa izingane thina uNkulunkulu esikhuphula, we need to ensure ukuthi ingane zethu azibi kwi-comfort zone to a point ukuthi whatever that they do ngeke baze babe nayo i-full commitment ngoba uzoba naleyo nto ukuthi mina ngingahlala ekhaya ngibukele i-TV the whole day mina ngoba semnandi fridge ekhaya igcwele. We need to be able ukuthi siyakudlulisela enganeni zethu the importance okuba fully committed. Kunoma yini oyenzayo, remember that today you need to be fully committed. That is honor. Angeke mfethu reach greatness ungenayo mfethu lento ye-fully commitment. Mr. Cortez siqale ngayo wabona ukuthi ukuze laba balwe ngendlela efanele kufanele ngishise imkhumbi. Isiphi lezinto okufanele uyishise in your life in order for you to reach greatness. Ngoba as long as zila eceleni unama options uyazi ukuthi hayi spouse sami sola kakhulu ngisho ngathi emsebenzini ngiyashiya ngi-right, yabo lento le. That is not a full commitment. God is love mfethu, and I pray this message impacted greatly today. Saqala nje ku Monday, be fully committed in whatever that you do. Lithi iBhayibheli, whatever your hand finds, do it with all your might unto the Lord. Amen. Wow. Sizobuya uthulani